emakhosini camagwini umakhosi ke lo angisiyeni Thokoza ngumakhosi. Namhlanje ngiyanibingelela nonke, ngiyacela ngiyabingelela futhi kuzona zonke inhlobonhlobo zezangoma esezike zifinyelele kwikhasi lami u-Urban Sangoma. Ngiyacela uma ungakaze usubscribe. Namhlanje ngizokhuluma ngenkukhu, chicken, inkukhu le. Ngokubaluleka kwenkukhu ukuthi ibaluleke kangakanani ukuthina abantu bethongo nakuthina abantu beyithunywa. Abantu beyithunywa phaqa nabantu bethonga. Ukuthi inkukhu ibaluleke kangakanani. Ngizoyihlukanisa ke ihlandla nezihlandla. Ngichaze upiece nopiece ukuthi ubaluleke ngani, udlala yipi indima. Yindaba sigcina sisebenzisa inkukhu. Kahle inkukhu ibalulekile umphefumulo wayo. Inkukhu umphefumulo wayo ubaluleke kakhulu ngoba iqale isebenzisa ngenile nje phakathi kwekhaya, noma usayifakile esigodleni noma usayifakile emsamo, usathetha idlozi noma usakhuluma nabantu abadala bakini, iyakwazi ukuthi ixhumanise ngoba uyakwazi ukuthi uyilethe ushise impepho zamukeleke lezinto lezo suku uyicela, kungaba ixolo noma kungaba inhlanhla. Mina ke engizokwenza ngizohlukanisa piece izihlandla zenkukhu ukuthi kubaluleke ngani enkukhwini, kwenzani nokuthi enkukhwini kwenzani. Ngiyabonga, ngicela usubscribe kwi-channel yami uma ungakazi usubscribe, ukhona uzothola ama-video alandelayo engizowafaka ngenkukhu, ngokubaluleka kwenkukhu.